Sanibona sanibingelela. Yithi sibheke laphana under uKhuzani kuSpotify. Ingoma ehamba phambili ngaphansi kwakhe kwi-top 10 shoot amaphuphula. Awu, ngibongole madoda elapha phezulu. 1.3 million. Okay. Number 2 angidlali nezingane. Number 1 vele wahlolisa unyaka umhlobo wenene. Abantu bawuvotela athola more than 60,000 votes umhlobo wenene. Ingoma ezikhuphukile. Izama-album ayo-2021, album engo-2020, ingoma ehlolisa unyaka yaphuma ngo-2023, injani ogodo 3.9 million, umjolo lowo 3.5 million, number 5 ijele 4.9 million. Sibuye ke sizongena ku-number 6 okuyi-album entsha lephuma last year. Number 6 lapha ebunzimeni 614k streams. Number 7 imali yento yami Ronaldo. Number 8 9 umama womntanakho 516k. Right, zime kanjena ke inombolo lapha. Abanye ke ngoba ke ingoma zabo zihamba ngenye indlela, ingoma zothando, ingoma ezitrendayo, zigijima le kude, niyazazi ukuthi iziphi eniye niyibona. Ezinye seziya kuma-4 million. Hayi, ziyagijima idlala within nje less than 4 months. Hayi, basebenza kahle kakhulu bafethu. Kodwa ke lapha ke uyidlamlenze, ayidlamlenze neyidlamlenzekazi sike idlale iphinde iphume ikhohle ukuthi kunomculo okumele uphushwe, phinde ihambe phinde ibuye, awubone ukuthi hayi ziyawudlala zona. Right, kodwa ke akuyona into etheni, bekubheka nje ukuthi iprofile yakhe uKhuzani ime kanjani laphana, especially kuma-popular songs. Yiwo ke la ame kanjalo, kodwa ke umehluko khona ukuthi at least kwi-top 10, because khona ingoma engaveli la i-top 10. At least ingoma ezikule album entsha ayikhona ziwu-1 2 3 4 5 6 ziwu-7, because esekugcineni ku-number 10 ithi Impumela Yaphakade ina 326,000 streams le, kodwa zo-7 akusho ukuthi ke at least ke abantu ke basayiphusha zona lezi ezikule album entsha, noma ke zikhona ke lezo number 3 4 and 5 okuyizona abantu asebephinde babuyela back bayodlala zona again, because phathi uqala unyaka umjolo una 3.3 million. Right now so get over 200,000 streams. Inja yogodo nayo uqala unyaka ibimele ku 3.4 or 3.5 angazi, kodwa isiphinde yakhuphuka. Ijele nalo vele kade lile good selisondele, so abantu bayadlala ingoma lezi ezintsha bephinde be-reverse back because bayayithanda esezadlula. Inja nogodo yazi ukuthi ingoma eyiclassic ayikwazi ukuthi phela umjolo ingoma yahlanganisa unyaka eyashintsha konke okukhona eSouth Africa, wagcina kubala imithetho emisha ukuthi sekuzoshintsha lemithetho kuyovala ngeyi-15 November ukunominate kwamaculo, ngoba kuvinjwe leyo nto yakwaMpungose. Ijele yela gudluza abantu abaningi laphana, lishaya amageja laphana uKhuzini FM ngo-2020. So ingoma enomlando lesi, futhi abantu ke basazoyiphusha ke abayikhohliwe. Zikhona ke nezinye ezingekho kuma-trending kuma-popular songs under uKhuzani. So zime kanjalo ke indawo laphana ku-Spotify. Bekusabheka ke yena ke uKhuzani uMpungose, idlamlenze ezinsizweni, idlamlenze nasey'ntokazini. So ngingakhohlwa nomcimbi okhona ke eCarnival City, uzobe ungeyi-22 kule nyanga sibuye uMarch 2025. Kuzobe ishiyelana inkundla izintokazi ney'nsizwa lapha. Sibonge kakhulu, siyokhuluma ngokuzama, sibonana futhi.